Sanibonani khala maphupho makuthi umusha like habe sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Sanibonani ekhaya lamaphupho. Ngithe ake ngiphendule imibuzo abantu bayibuza kuma comment ngichaze nokunye ngithi ukuphuma kancane kumaphupho. Khona ubuze ngesinyama ethi ke ucela ukucaciselwa kabanzi ukuthi ngabe siyini isinyama. Isinyama siyifu elimnyama lamabhadi. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela usifollow ku TikTok usubscribe ku YouTube sichaza amaphupho ukuze ungaphuthelwa yikho konke engizokufaka ngisho sengifaka ivideo yempendulo yakho uzoyifica. Isinyama yifu elimnyama lamabhadi. Uma ke kuyukuthi wena likwembethe lelifu lelu izinto zakho noma impilo yakho iyama noma ukhona okwenzakalayo empilweni yakho ngathi mhlambe kuzama ukulunga kodwa kwenzeke kancane ubone nawe ukuthi cha ife lemnyama ngempela lingaphezulu kwami uhlala njalo unamashwa kanti ke nakwizinto zothando awuzinzi awuhlali nje isikhathi eside uma uthandana nomuntu kuyashesha ukuthi ke nike niqhelelana noma ngithi nihlukana noma nibone senixabana nje nibanga ke into engekho kanti ke uzithuka futhi usuyisitha ngisho kubantu ongaxabene nabo uba nje nesidinda kanti nasebantwini bonke awuthandeki uthatheka kancane akekho umuntu okuthatha serious. Ngicela usilandele usubscribe ku YouTube uzongizwa ke sengiqhubeka ngichaza imbangela yalo ife elimnyama ukuthi ngabe lidalwa yini. Subscribe ku YouTube ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukhona ivideo engifakayo. Nisale kahle.